और किसी फॉर्म में क्या हुआ, उन्होंने बात Ninjani mfowethu? Lezulu uyasikhuluma. Ilanga likhulu mntana umfo kabani wena? Umfo kabani? Who are you? Okay. Okay. Today is a Heritage Day, is an important day, it's a big day for us. Yeah, it's a Zulu nation. That's why this is called KwaZulu Natal. Yes, thank you very much. Yes. Njengamanje ke sisendizeni sanibona neJP, sanibona noJosh Kogo, sanibona kwaMayimaye, uyakhambini siyakhala manje. Khumbula lezo nsuku mfowethu. Hey, khumbula lezo nsuku mfowethu. Kwakonakele kakhulu lapha. Njengamanje sibheke lapha na ke eThembisa, eMall of Thembisa, eMbizo oshisa inyama. Ngihamba nomthandeni igcoka melisha na kanjani sobe sesekhona lapha ngo 1 o'clock. Ngithini ngihamba nomthandeni igcoka melisha. Hayi kahle lutho. Uyindodana yami wena. Hayi ngiyakuzala ngeindustry ngiyakuzala. Ufana nompuphu nje. Ninjani? Umpuphu nje kimi straight. Ninjani? Amashoni kimi. Ngihamba nalombhemi lokhuza enline. Amashoni kimi ngihamba nalomuntu olokhuza enline. Yazi sesekumele ngikhathe ngo5 ekuseni. Ngenze lezinto zeshoni. Uzalingele endlini. Iziphupho zabithi nena baba. Upu 17 ungaphi 17? Yeah. 17. Okay. This one. Ha, ngokhusakha bakothi nisivume masivume ngoba la namhlanje ulanga lukhulu kwaZulu. Njengamanje ningizimu Afrika ngiphakathi endizeni kuKwaZulu la. This is the International King Shaka Airport. Isiqhuso sika Shaka sibhaliwe kumanje. Habe! Uyayivumela! Sikwese njengamanje ke 24 September sibheke eGoli so njalo sithi umuntu omAfrika amakazazi ukuthi umAfrika ekubalekile ukuthi sibe proud of who we are. Therefore I'm here in SAA. Therefore we are going to Johannesburg. Now we must know who we are as African. This is an important day for us when the King Shaka was died. So therefore we remember each and every African person because he's a uniter of African kingdom. Ziyakalama yamemeza kandaba uyinkosi yohlanga uyinkosi yohlanga uyinkosi yohlanga uyinkosi yohlanga fumana balloon nkosi yohlanga ngolahlisa mina la uyinkosi yohlanga ngiphele hey hawu siphethe mafumanda indaba uthi ngifundile nemali kunendaba ziyakhala la ngiphethe I'm your president. Yeah, this is good. Yeah. Ngiyabonga bafowethu. Yeah. Ngiyabonga. Yengakajini baba. Yengakajini laba. Ayini laba. Uyabona bakuzama bakubiza ngeDebuty. Yeni imvumo kuba. Mfowethu uthi hayi balungile bashonela labalunga sibayeka indaba yabo basafela labafela bayohlamba bayozihlamba phesheya bazilile ufile uma wabo hey amasoni kimi sengifakoza inkozi nemvunulo madoda hey ufile uma wabo labafela sebayohlamba inkomo phesheya begeze Ipasa kanjani sibed la manje? Uyayipasa kanjani? Amahloni kimi. Awazi ngisho. Awazi ngisho. Uma nje uyalela wengamthokethu. Leisha ifike yakhipha injikithelo konke la. Ikhipha injikithelo buyayo.
But this is the wrong plane, you. Hey, Kishay, yeah. I'm not only giving you for no. Ikipita British Airways. Mara ausho kwethu upongela ne toilet ngoba ile nto kuponga upongelayo Angisezwa. uzuzo umuntu ngale ubani upongela ne toilet amasimba lathi ngibosha online lokhu leja le. Izitha zami zokweleza. isifiso Izitha zami zokweleza. Kodwa yena ngicela si. athi futhi athi bo Akuda kodwa siyayicamo sempilo. Suka madoda haya. Thandeni sibenzani? Bala thandeni bala sibenzani? ayisebadlikiza angiyazi lo nto ngibona ukubuka la khona manandi lapha ube kubuka bana buzu ubesithilizibe bakhuluma laba bantu bayagula abantu bathatha envelope kubi. ilicishe wabhosha online bana Khalalela sengithatha ngo5 bakhuluma bathi bana ekusiyeke emqaleni lokho kubuke ubani lo khanyisana kwenzala ekusiyeke emqaleni ningakhululeki kuze wedwa njalo bethi kushaya umoya kwaZulu siyabuya. Jababa ubani lo siyabuya le yabona leja bana ikabe nje ukuthi yimbi kodwa mfethu ngiyaqala kubona abantu ziyathukana lapho uthi ngibo kuthiwa ngizobhosha nginyonye emoyeni njengenyoni ke manje. yazi kodwa wafethu mana fethu yazi ukuthi amahloni kimi ngihamba nomuntu obhoshayo cha bana fethu akekho umuntu ongayenzi loo nto inkinga mfowethu wena zithinta kanjani into Kodwa uthini ngoba ngithe ngiphakathi kuthiwa ngeke nizeluthe ngicela kusho ukuthi akuphosha wepuphiswa iqedile kuzani album abalandeli bamphe kwakhe lo muntu kuthiwa lo muntu akasadli ubani lo kodwa ngineshoyo ukuthi ngeke uphile u5 years kusona manje mengaxolisile ushuthi fethu akezwe uzoyifela nje uyabona njengembongolo emahlangeni. Kodwa la mfowethu lento yakubhongisa kwenkunzi etoilet wethu ivuza phela sidala into esentabeni emakhaya ubhongelana etoilet bala ubhongelana mana kodwa bana khona iqiniso manje silikhulumeka amataba yabona mfowethu abantu abalazi izinga lakho ke lokubhukwa labo base busy khona embizo bashada ngento eyodwa nje manje bashada nge-repost bakwenze konke mfowethu akasha ababhinqa wayazi le bashada nge-repost awalazi lokho bashada nge-repost bakwenze konke uyedwa ulwazi lokho usanisha Mana dia ntombazane nolaka ele bipolar yiphi ndwangu bala ke hayi cha two business class lo manje futhi wona abantu ababoni ukuthi sikuphi futhi wona kodwa manje uzochaza ukuthi zikhona kodwa hayi nama ufana khona ngenkani ngishuni wona manje ubheka silindele bese moyeni ngifandi and the safety is our main concern. Mana ngonile nje bakade ngivuma ingoma nje. Please take note of these important safety features. Emergency please to go thank you. You're fine, thank you. You're right. Emergency is important. In the interest of your own safety, could you please pay attention to the safety demonstrations which will be done by the group now. This Airbus 320 aircraft has 4 emergency exits and 4 overhead exits. All exits are clearly marked and have been iyafunda umthetho wendaba bese iphothuko bhabhayi izinyama noshukela lalela idla inyama lelo shukela so
All emergency exits are indicated by exit lights. Please take a moment to make sure that you know where the exits are. If you are sitting on the overwing exit, calling on exit in an emergency, please inform a captain. Please make sure you understand the important safety information in the safety car. There are seatbelt signs visible. Whenever these lights are illuminated, please fasten your seatbelt. Push the back middle end of the belt into the buckle and set it back. To tighten the seatbelt, pull back to release the seatbelt and you will be able to adjust it. The cabin pressure in this aircraft is carefully controlled. In the unlikely event of a loss of cabin pressure, the oxygen mask will automatically from the service panel above you. Remain in your seat. Remove your face mask. Place the oxygen mask while you put the electric band around your head.